Ukuthi wakuphatha kanjani ngonyaka ophelile sibona ukuthi umgube ufeature show umculi thizeni kodwa akekho ngomeni. Cha wethu sabona phethu Igcokama hayi nami ngayibona le yanto. Futhi ngalindela ukuthi njengoba kubhalwe kanje kusho ukuthi kukhona okuzoqhuma. Nangempela ke futhi ke kwaqhuma. Kodwa ngoba mina ngiyilo mgube lo. Yes. Oyisontelayo Nkosi yami. Yabo osiyeka futhi isimo maybe uyasilungisa singalungiseki yabo ngakhetha uDothi ngithule ngoba mangingaphinda futhi ngiyothenga imvubu ngithi ngilungisa lesasimo kusho ukuthi ngizogcina nami sengithatheka nami mhlawumbe njengento engalungiseki futhi into esalungiseka ya ngoba into engeke isalungiseka leyana ngathi hayi othi ngiyeke nami ngiyeke abanye boyizama nabo mabezethemba nami ngazama ngemvubu hayi ngabona ukuthi hayi lento ngeke isalungiseka ngisale sengishiya nje kulenga kanjalo ngiyakuzwa bukele Perfect TV lapha emakhaya yanimukela igama nguShepherd wamanqele dabuka phansi empembeni kwahlabisa isigodi hayi namhlanje bafana abadala awubona ukuthi mangihleli kanje uyabona ngiphethe ilegend la phethe umfokandukuzembu ali mfokamgube lande phansi kwamaphumulo yazi ke Perfect TV awukhola ngafiki khona awubusibona nje sibahle kanjena ke nami sengihlotshiswe nasi isitolo saka Crawl nawe woza la emaboneni uzothenga lalela nayi legend la isithena ingasali ngaphandle ade ningikhalela nithi ngiphathele nawo masiphukuphuma manikela ngevolovolo etheni zakhe la baba Mgube njalo mfowethu asekumukele ku Perfect TV sibonge sengiphakathi mntakama hayi Bethu na abantu abangihlupha bathi hayi ungabaphatha bonke abaculi kodwa hayi ungasiphatheli la insizwa hayi khohlwa lelo hlelo lakho alukho hayi sengikhona ngiyathemba ukuthi bajabule labe khona bazohlala phansi besibukele besilalele beze ukuthi sibaphatheleni Mgube lude kakhulu uhamba emculweni yebo mfowethu ungabanye abantu abahlonishwayo la emculweni ngamanye wama legend yebo abanye bakubona ucobezela ngempahla zaka Crawl bakubona ucobezela kuma CD cover bethi hayi Mgube babe nenhlahla bafike nje emculweni vele izinto zabo zakhani kanti anginjalo mfowethu akunjalo sibuya kude kakhulu kade wasasifuzuka kodwa ke ngenxa yothando nokuyimisela nokuthanda into esiyenzayo nokuthanda abantu esibenzela lento nakho namanje sisekhona kodwa ke sikhona ngenxa nathi yothando lwabo ngoba ukube abasibonisi lo luthando abasibonisa lona abasinika lo luthando abasinika lona mhlambe nathi ngabe sesagive up saphelelwa amandla kodwa ngenxa yothando labo nakho sisayibambile Mgube ngifuna ukuqhubeka kakhulu imvuba uyiphetha ayikho la duza hayi namhlanje ngiphethe nje nayi induku yamasoka hayi bese ngishilo ukubonisa ukuthi angisiyena kahle kahle umuntu odlame sokusuthithekile cha ngisuke ngilungisa nje ngiqondisa nje igwego la kugwegwe khona kodwa hayi ukuthi yona impilo engiyiphilayo cha hayi ngomuntu wabantu hayi sesingaqhubeka kahle ke imvumo mangingayibona nami bese ngithula ngale imvumo noma ngangidla noma yinini nami hayi lutho mfowethu hayi ayibenzi lutho abantu benkosi hayi ilwa namadimoni le Mgube siyazi mangama amaqembu osuke wasebenza kuwo before siyazi ngoba uhamba lo kakhulu usithi nje kancane mongathi uqoqa umlando wakho 3 hours 5 hours usithi nje kancane ungena nje emculweni kusho ukuthi mfethu amaqembu engike ngasebenza nawo mangathi nje ukuhlehlela kancane mina angiqalanga ngicula umaskandi ngaqala ngicula umgcobanyawo kunelinye iqembu okwakuthiwa abadobi babantu hayi angiboni wasusela hayi lutho angilazi khona nje ingoma eladuma ngayo impela abasebekhona mangingabasholwa nje amlayini emibili bengayikhumbula ingoma yakho ethi waze wangibuya emehlweni dali lashona ilanga iphi imali sizodlani la endlini iphi imali sizodlani la endlini nabantwana abasebekhona bayazi bazobuyelwa ihlose ngibathintile laliholwa umfowabo kaMabanga ngapha kwaNongoma okwakuthiwa uThash Mabanga utholozile yatholoza intombi engenasoka bake bemuza umfazi omnyama eyibiza le yansizwa ngoba yayiphinde futhi yenze iBking ngumfazi omnyama and then mawusuka mangisuka kwasho ukuthi ke mfowethu ubizo lami lale vele lo ngapha
kumaskandi kodwa ngoba ke indlela abathi buzwa kwabaphambili nami izona nsizwa ezazi ephambili kimi othasha umfoko amabanga nabo umfazi omnyama kahle kahle kwakumele ukuthi ngisebenze nomfazi omnyama kodwa ke ngokuthi uthashi babe sondelene kakhulu nomfazi omnyama kuthi ngathola ke kusaminyene mhlambe ikhala zingekho kumfazi omnyama wayesethi umfazi omnyama hayi ukhona umzala wami naye okhona kwi-industry zokuxhumanisa naye saxhumana kanjalo nothasha umfoko amabanga wabe ungena wami ke endimeni yozomculo kwaMaskandi kodwa ngokuthi ubizo lami lalo kuMaskandi noma ngangena kumgxobanyawo kodwa nga-enda pha ngikwazi ukufeza iphupho lami lokuthi ngigcine ngikuMaskandi. Uqala ngalo nothasha wena noLida noma uyabheka? Cha ngangenza ibhekile ngangenza ibhekile. Uqala nini ke nawe ukuthi hayi man nalo ubizo lami angiqale nami ngayiqala into yabona leli qembu engikhuluma ngalo ngathi joyina ngo-1997 ngaba kilo uhafu konyaka ku-1997 sathi 98 99 2000 ngo-2000 naseyiqala ukwenzeka izinto ukuthi manje sengingena kuMaskandi kodwa ngaphumelela ukukhipha i-album yokuqala ngo-2001 yama-SAP esihloko esithi Intandane engathi mangiyikhipha nje kwavele kwasuka amaphepha kusuka lapho mfethu angikaze ngakhipha i-album kwazi mina ngedwa ukuthi ngikhiphile kuyenzeka mfethu ukuthi ukhalelile ugcine ukwazi wena wedwa ukuthi ukhiphile mhlambe nalabo wawunabo esitudio kuyenzeka mfethu hayi ngoba mhlambe umuntu esuke eyisilima yini cha mfethu usuke enzile nje futhi enzisile kodwa ukuthi ke mhlambe inhlanhla yakhe naye ayikafiki futhi angisho ukuthi njengoba kungakaze kwenzeke kimi ngeke kuphinde kwenzeke as long ngisekhona kwi-industry ngilindele noma yini kodwa ngiyabonga ukuthi okwamanje akenzeki sengineminyaka eminingi kangaka ngikhona emculweni kaMaskandi kodwa akukaze kwenzeke yabo. Kodwa uyazi ukuthi ukhipha ama-SAP ngikhipha ama-SAP bese ngikhipha i-1011 omaqondane impela bese ngikhipha igeza la kaMgube kanti ke futhi ngeke ngakhipha noNdabuzekwayo ngihamba nezinye inkabi zami kwamnandi nje nakhona futhi koNdabuzekwayo sathi nge-album yokuqala nje kwasuka amaphepha kuwonke lama-album engiwabalayo ayikho engingayibiza ngokuthi yake yaba iflop engithusayo noma mhlambe yaba iflop engenza ngithi engathi ayisekho lento engiyenzayo ake ngicabanga ezinye izinto cha ziyangena nje ingoma zami kubantu noma ke phela kuyiqiniso ukuthi iminyaka ayifani komunye unyaka ungena kakhulu komunye unyaka ukhombisa ukuthi ayibona abantu basangazi komunye unyaka kuyashiyana nje uyabo kodwa nje ngilokhu ngikhona nje futhi ngisamukelekile kubantu futhi ngicabanga ukuthi akekho umuntu impela osefisa ukuthi uale ngathi engathatha umhlala phansi manje ngaphandle kombangi ibone ibazi siphumula nini ngoba phela ngisikweleti ke yebo umadala ophethe magic ngumadala ophethe magic uyangibona nawe ngiyimagic hayi yabona athi i2K so ke ngixolise njalo ukuthi ngaphandle kombangi igama leli lamancoko kahle kahle asibone ombangi sabafowethu nje siyasebenza sonke kumnandi lokhu ukuthi sigcine sibuke ngathi singombangi hayi into le eyenzeka kuyo yonke inhlobo yebhizinisi elikhona ezweni lihleze manezi ibhizinisi elilodwa lisuke ningombangi kodwa akusikhona ukuthi ngabene ukuthi ngoba kwethu kugcina sekubukeka ngazuthi sinengxabano cha sisuke siyingcokolisana nje sikhuthazana siqinisana ngoba njengoba sekuyi-industry kaMaskandi nje sifisa ukuyibona ikhulu yaphezulu masuze wangena sawemukela sakubona ukuthi cha uyinsizwa uqinile siqinisa amongo ngoba asifuni ukuthi untenge ngoba into esifuna asifuna ukuthi umculo kaMaskandi uhlezi ukhula njalo uyaphezulu. Mangama album uthakhumbule sewonke sibala i-1011 sibala igeza la Mgube sibala yabona nje ama-SAP eyodwa ngicabanga ukuthi asena ama-album awu-20 ama-SAP eyodwa ngoba angiyena lo muntu ojwayele ukweqiwa unyaka angiyena umuntu ovela phela umsebenzi wakhe ngumuntu owenza ngothando njengoba i-album yokuqala kweka 2001 manje seku 2023 mawukuthi ama-SAP yake eqwa unyaka mhlambe eqwa unyaka owodwa uyabona noma mhlambe emibili ukuthi angisakhumbuli kahle so kodwa isiqiniseko sokuthi ama-album awu-20 akhona ngenazo yabo and then kwigaza la kaMgube cisho engaba
la ngaba la ko 8 kwi-10,111 engaba la ko 10 kahle la ko 40 ya la ko 40 or mhlawumbe 40 something yeah abumgube bese kuba nayi 3 ondabuzekwayo yes yeah so ngumuntu impela ohlangana u50 manje yeah u50 uzohlangana impela ngoba even no 60 amabhama amancane ayofika ku 60 ngoba mangithi ngiyabheka nje hayi ngumuntu osekhona nje ngoba uyangibona na basazokuthwala unzima abafana abancane cha basazofundiseka abezothwala unzima ngicela nabo bayangidinga ngingabaphatha kabi ukuthi ngingabebekho ngoba ngicabanga ukuthi kuningi abakufunda kimi abanye baduma umhlaba wonke nje kodwa bayazazi isandla sami ngiphela sadla yomgube siyathinta siyabusisa sandla sami siyathinta siyabusisa mhlambe ke kuyenzeka sigcine sesibusisa kakhulu kwezinye indawo kodwa kungithusike lokho ngoba angithi nothisha bayifundisa izingane esikoleni zifunde ziqoka amajazi siba amaloya yena lokho ehleli nje uthisha yes phuma odokotela kuphuma wonke yena lokho emile nje uthisha so kuyangijabulisa ke lokho ngoba kungenza ngibone ukuthi cha ngilesi sihlahla lesithela kahle esithela into eyaphambili ngiyakuzwa fokwamgube ethu usukhona iminyaka mhlawumbe manje ibheke ku40 30 industry khona ingqinamba ingqinamba oyiqaphelile kakhulu kumaskandi wethu yiziphi ingqinamba mfowethu zihlukahlukene yes engiyiqaphelile ikakhulukazi kuyenzeka ukhipha i-album uthola ukuthi mhlambe awuneliseki kahle indlela edlalwa ngayo kuma radio station kodwa futhi kumele sibuye understand ukuthi angithi sibaningi yabo so ingqinamba lezo ukhona ukuphila nazo yabo uyibekezelele mawumuntu okwaziyo ukubuka isimo yabo ingqinamba ezinkulu enginokuyibona ngiye ngibuke la ekuhlelweni kwemicimbi ekuhlelweni kwemicimbi into esebenzayo njengamanje kusebenza ipolitiki yasemculweni kaMaskandi yabo so lento yokuthi thina abaculi bakaMaskandi sigcine mhlambe ibusiness lethu lomculo sekungenele lento le ukuthi kube nabantu abasiqembulayo mhlambe ngokusilandela akuyona into errong ngoba iyasikhuthaza akekho phela umuntu ongafuni ukulandelwa abantu abaningi kodwa iba wrong mangabe isingenwa yilaba abantu abafike beyisebenzise ngokwenzondo kanti thina baculi kahle hle asizondana esikwenzayo sisuke nje sibhalansana ukuthi engabe bikho umuntu ongayimisela imali yosebenza yabo kodwa manje njengoba sekwaba namaqembu abalandeli ngokuhlukahlukana kuhamba kusi-affecteke ngoba lawo maqembu lawo agcina mhlambe esenabantu abawaphethe mhlambe abangene ngokuthi kushuthi baphiwe impumelelo namandla mhlambe nama-connection okuxhumana mhlambe nabantu mhlambe uthuthi mhlambe umuntu usezokwazi nokuxhumana nabahleli bemicimbi kodwa afika ngokuthi ungumlandeli baba uphoyizeni-ke labo bantu abanjalo ngoba bagcina sebeyisebenzisa personally inzondo yokuthi sekunabaculi sekufanele ukuthi besebenzele ukuthi bayabavalele emicimbini ukuze bengaphumeleli amaqhawe abo odwa kodwa ke futhi angibazonde ngoba benziwa bona ukungazi bona basuke bejethi basalwelwa amaqhawe abo kanti kahle kahle sebeyamosha kweminye imizi yabona ku right ukuthi abalandeli bethu besilwele besikhuthaze besipha uthando kodwa ku wrong ukuthi abalandeli bethu begcine kukhona abantu abafuna ukuthi bebacindezelele ukuthi bengasayi phambili ngoba phela umculo ngokuthi ukhule uye phambili sikhule sonke impela yabo siphile futhi sonke emndenini yethu ibonakale into esiyenzayo ukuze umculo wethu kaMaskandi ungahlambalazeki ungagcine sekunabantu abathi nibabona nje oali baneminyaka emingaka becula banani nje kanti sesenza nasodwa yabo lapho sesilimazana sodwa kanti phela kufanele le industry siyihloniphe ukuze igenre kaMaskandi ibe sezingeni lokuthi ihlonipheke bebonakala abantu abacula uMaskandi ukuthi abacula uMaskandi ukuthi bayaphumelela uyabona njengamanje bangathiwa nakho ungabahlonipha abaculi bamaskandi ukuthi basezingeni lelo ngabe kumele ngabakulo kakhulu yes kakhulu ngabe uma wena lapha ekhaya obukayo ungamluleke ingane yakho ungayivumela ingene emaskandi ngingayivumela ukuthi ingene emaskandi mangabe enalo italent inaso isiphiwo ngeke ngize ngime phambi kwesiphiwo sayo ngingayivumela futhi ngingayikhuthaza futhi ngingayisiza ungaboni njalo baba Mgube
simbone muhle ngecrawl mase ethi nayo uzothola icrawl la kuyasetshenzela ukufika la cha kuyasetshenzelwa iqiniso lelo kuyiyizo izithelo zokuba kwi-industry ufike uyiphathe kahle ukusebenzele ukuthi wemukeleke kubantu amathuba afana nalawa awatholakali nje isinom kanjani akona amathuba ongawathola ngokuthi umculi kaMaskandi bakhona abaculi bakaMaskandi abadumile mhlambe ecishe ngaphe kwami kodwa abangenalo mhlambe ithuba elifana naleli hayi ngoba bezilimi kodwa ngenxa nje ukuthi mhlambe inhlanhla nabo ayikabaqondaneli kodwa futhi kufanele ukuthi ukusebenzele yonke into uyayisebenzela ayikho into eza nje ngetree eza kalula yabo ngicabanga ukuthi i-generation ne-generation kuMaskandi ihlukene yebo and ayikho lapho khona uphela u5 years ithi umgube akatalabhani namuntu ihlukene insizwa otalabha nazo ngathi nje ukhaphezulu omgumeni indidane ogcokama but uqale lo waMaskandi oqala yeah uyazi ukuthi yini edala lokho yebo ukuthi mina vele nje ngiyi-challenge emculweni kaMaskandi ngoba ungabheka akekho umuntu engeke ngidalabhane naye mina ukuqale mina ngamdalapha yabo isikhathi esiningi mina ngiyashallenge yini enza ukuthi ngishallenge ingoba into engiyenzayo emculweni ikhona so kuyenzeka ke mangabe uwenza into ekhona begcine abafowethu onabo kulo industry leyo bethi ake simuzwe ukuthi unamandla kangakanani yabona so akusikhona ukuthi mhlambe ngisuke ngitalabhana nabafowethu ngisuke ngitalabhana nabo ngoba mhlambe ukuthi mina emculweni ngeze umntalapho lo ngiphila umntalapho kodwa ngisuka umuntu ngimnikeza igame okusuke kufana nokuthi uyicelile kahle kahle mase sidlala ke baba umgube wena nje kusekunjani mase ukhipha imvubu kanti wathi kusegame nje cha phela akuthi uyazi mfethu egamini noma kudlalwa ibhola kuyenzeka abadlali bedlalisane kabi bethi ukuxazana ngamawasheni aqhamuka unompempa day uphike lo card makukho iqinisile khanda ethi hayi ngizokhipha red card uyabona so into efanayo egamini vele manidlala igame nje kuhlezi kukhona lokuthi nigcine seninyathelene kabi bese kucost ukuthi kube khona lokho ukuthi yabo bese kuba khona uzothi kahleni uyabona iphinde futhi niqhubeke negame kamnandi ayikho nje igame yakanqamuka phakathi wathiwa iqedwe ukuthi abadlali bese bebambana ngamawashini akaze kwenzeka yabona uthini abantu lapha baba nokudideka lapha bathi hayi nangiqopha iTV le yayivela lapha kangakhona ukuthi umgube ayifuna ukubhaxa ngempela indoda hayi ngeke ngize ngitholakala ukuphawula kakhulu lapho indlela ababona ngayo bona kodwa ngicabanga ukuthi mawumuntu okay bekhona la qoshwa khona iTV uyazi nawe ukuthi makuqoshwa iTV kusetshenzwa kanjani kodwa ke angifuni wena abakakhulu lapho ukuthi umuntu mhlambe ezezwe ngami ukuthi kwakwenzakalani lokho akubona umuntu wathatha khona ikhona owamgubhu uqale kulo yaminyaka edlule wangisho Maskandi wangampela woba namanje usekhona wangampela kodwa kukhona ukushintsha awuhluke ngani lo Maskandi wenu usafika emculweni until manje muphi umehluko mhlawumbe uthuthuka manje kakhulu oqala engathuthukile oqala kakucotha kakhulu manje akusekho lokho yabona ukuhlukanisa uMaskandi wamanje nalo mina engafika ukhona wawufair lo engafika ukhona lo so unfair yabo lo into enza ukuthi ube unfair i-social media iwenza ube unfair ngoba ngisho umuntu ongazi kodwa kuyenzeka abathola abantu ku-social media abazomkhohlisa bethi uyazi yabo kodwa ebengazi bese ehlala azi ukuthi uyazi yabo kanti kuqala umculo wawukuhlukanisela nje ngokuthi uzobona ngama-sense ukuthi ngempela uyazi na yabona thina nje mfowethu sasibona ngokushaya i-gold disc sidlule soshaya i-platinum sibona ukuthi cha ikhona lento yabo kodwa manje umuntu usengacula ingoma ayibona itrend ku TikTok na ku Facebook ukukhulunywa ngayo maqeda qhamuka ukuthi useshaya igolide akalazi nokuthi lenziwa phi igolide lenziwa kanjani futhi linjani akalazi kodwa ngoba abalandeli bamanje bazomvumela balengekho ngalesa sikhathi thina safika ngaso abalazi kwagolide lelo ukuthi lishawa ngama-cells amangaki lishawa amase kunjani bazomvumela bethi yes unegolide uyabona so siyasithuleke thina ngoba yabona mangabe usemculweni ngeke uthi uzonikeza bonke abantu ulwazi onalo ngoba lizobukeka njengomona kubantu abangenalo ulwazi wena uzobuzama ukuthi chaza so abalandeli bakaMaskandi esinabo njengamanje
ba right benjena nje sibathanda beshe ya kufanele sokho sibahlukanisela izinto kodwa nje umehluko usekuthenini umculo lo thina safika ngesikhathi sawo kuyiwona wohlukaniseka ngama-cells njengamanje awasekho ama-cells umculo njengamanje usuhlukaniseka ngokuthi ucula ingoma yatrenda kangakanani yathandwa kangakanani yabo so angazi ke lokuthi kubizwa ngani igama lakho yabo ngoba lokho kwakune gold disc kune platinum kune double gold disc njalo nje uthola imali futhi kulokho ukuthi ubone ku TikTok badunusa kakhulu ngayo mawunenhlanhla uyayithola phela ngoba uyawathola amathuba ukuthi uqashwe kumagigi usebenze nakho kuyasebenza kahle kahle ayikho into engasebenzi kodwa into engathi nje mina akuyona kahle hle lesi kuyikhulunywa ile yama gold disc kahle hle into ekuthiwa i gold disc ayisekho emculweni nje ayisekho angiyazi ukuthi bathatha phi abantu bashaya ama gold disc kana mfethu angazi ngoba nalento yokuthengwa komculo online angayiboni mina i gold disc yakhona futhi angikalazi nenani le gold disc yakhona ukuthi kusho ukuthi kufanele ingoma yakho ithengwe kangakanani uze ube ne gold disc if ithengwa online yabo so angifuni ukwenaba kakhulu ngento engingakayazi futhi engicabanga ukuthi sibaningi nje singayazi kwabona laba bantu bashaya ama gold disc ngayo kwabona bayazi na nje mongomvalele ekhoneni umbuze kahle akaza kunike into ephathekayo uyabona so angifuni ukukhuluma ngalo nto leyo uyabona manje umfana Mgube mangaqhamuka nanga umfana wabusha ukuthi hayi umadala ophethe magic lo futhi mawucela inselo uzokunika bayakusukela futhi mangakunike ekutalaphe nje awunqeni vele hlezi uready ungasengabuyela kuyo noma ungaqala ubheke hayi kahle la ekutalabheni nakhona phela uyabheka ukuthi udalatshwa ubani angeke ubusatalachwe nawe uyadalatshwa ngathi uwohlanya kukhona abanye okufuna bayeke nje betalaphe begcina la bethanda khona kenzeka betalaphe uthule Mgube baningi ngabi abakotela ukuthi nje laba abangitalapha ngathula noma ngathi ngiyakutshela ngabo ngeke uzubazi ngoba vele abatholanga ithuba lokwaziwa ngoba bathi bethi bafuna ukwaziwa ngathula ngayivala lo channel yabo phela umuntu bangabe kutalapha uthula kahle hle kusho usukufa uyivalile i-channel ukuthi aziwe ngoba yena usuke efuna ukwaziwa kahle hle ukuthi nawe usekhona usuke efuna ukungena emlandweni ukuthi uyabona nje usetalabhana no Mgube inkunzi ezatalabhana no Mgumeni no Cwensa no Igcokama ubona so usuke efuna ukungena emlandweni yabo so mangabe ngitalaphe nga respond ufuna hamba ushisa impepho kubabonga ukuthi danke Dlozi lami yabona uzotrend uvumile uMgube ukungifaka egemeni yabo nje ayibasebhadini ayabacula awuphenduli nombala hayi angiphenduli nombala qala ubheke phela uthi ngiqala igama lakho ngiqala ngibheke nami ukuthi mangimphendula lo muntu lo siyapi nalento esiqalayo yabona so kunzima mfethu ukugibela imoto obonayo ukuthi engathi ijika nje ikhona vele isitaka ayisakwazi ukuya phambili so ngcono vele ungayigibeli nje wethu baningi amaciko omaskanda amanye sababona kodwa uzophendula lo mbuzo noma ukuthi uphendula kanjani bangama face eimpahla bayagqoka impahlani bahlukahlukene mina engifuna ukwazi mhlawumbe nomunye lapha ekhaya ufuna ukwazi ucrawl wena uyaholela noma ukunika impahla hayi ngiyahola mina ungabiza ngisho imanager kade ngiyibona lapha iona hayi mina nginewages yami nje esemthethweni esikhathele pha abantu abathonga ama brand kade ngimbona manje ushonele udlulile la kade ngibona umuntu yakhe itishwila ngaphandle ngabe ngidaka ayifakaze le ndaba cha hayi nginewages mina hayi ngiyabonga mfethu abantu baskani sebefile phela ukuphiwa impahla bagqoma hala abaningi ajabulele lokho kuphela angikwazi ke lokho angikhuluma indaba zabantu hayi mina ngiyayikhuluma phela umsebenzi wami uyikhuluma bese ngishilo nami ukuthi awune legend lami engithembe kangaka ngabe nalo ligqokisa iphiwe impahla njengengane ethiwa gqoka hayi cha lutho nginazo nje futhi ezami impahla zemali yami besides ezakacrawl ngisemsebenzini la nje mangibona ngigqoka ucrawl ngisuke ngisemsebenzini ukuthi ke ngilo umuntu okhuthele osebenza noma off Mgube yazi sine jazz ijazz ohukumasike bazibadlula emhlabeni
Steve Gekana baze badlula emhlabeni beperform. Sinomaskandi ke manje. Umaskandi waqala ngathi nje usuthi nje 40 ke yaphezulu. Hayi emcimbini ayikho into esungayenza. Ngisakwazi ukucula. Awusaqasha kuma event. Ngiyabona nje kunama event ubaba uMgube esingamboni, ngoba kunobaba uThozana esingababoni, obaba uphuze chemist esingababoni. Kuthini lakho kuphawula ukuthi ama legend wegame awahlonishwa kanje? Ungibuyisela kulento engeke ngakhuluma ngayo. Abahleli bemicimbi singakhuluma nje ngabo sibuye nganeno. Kahle abantu abahleli imicimbi ulwazi ngomaskandi abanye basuke bengenalo kahle. Yabo bese kuba khona abantu abathi hayi mawufuna into yakho ukwehlela ngomaskandi mawufuna iphile exhumana nobani. Labo bantu ekusuke kuthiwa baxhumane nabo ibona ke abathatha ithuba lokuthi kube nabaculi abangafuni ukubasebenzisa. Uyabo uthola ukuthi umuntu unama artist akhe afuna ukuwaveza nafuna ukuthi adle yena self ngawo. Uyabo uthothi wafaka emcimbini mhlambe banesivumelwano thizeni. Uyabona, so iyona ke into esibulalela umculo leyo ngoba akuqashwa fair. Mhlambe ukuthi uqasha umuntu mhlambe ngokwegama lakhe noma mhlambe uqasha umuntu mhlambe ngokwemisebenzi yakhe. Kuqashwa umuntu mhlambe kudlalwa ngabahleli bemicimbi abangenalo ulwazi ukuthi mapha ama artists athandwayo nanegama nangenza into yabiphile. Uyabo, kodwa uthola ukuthi bakhohlisiwe ngesizathu sokuthi kunomuntu thizeni oze nama artists enze nawe ideal eceleni ukuthi njengoba ngizokukhulumela ngikufaka emcimbini emholweni wakho uzonginika into engaka. Uyabona, so abawazi kabahleli bemicimbi lokho futhi ke ungikhulumise indaba zabantu manje asivali izongiqhatha nabantu ivale mfana manje la baba uMgube kahle abaculi abaningi bayafisa ukufana nawo, abantu abaningi bayafisa ukuhamba enyatheleni ezohambe kuzo. Kunjani nje mfethu ukuperforma kwelinye izwe? Umuntu phela ubuya phesheya international. Uyabona mfethu masikhuluma ngokuperforma kwelinye izwe, umnandi kakhulu ngoperforma kwelinye izwe ngoba mawufika kwelinye izwe wehla nje endizeni nawe uyayibona na ukuthi ngashintsha manje ukuba yilo Ali engimjwayele ngawo omunye uAli ushintshwa yini iattention yakuleli izwe sokusuku yilo. Uyabona, ufika kwelinye izwe ulindelwe njengenkosi. Yabo, akufani noma ngisuka la eGoli ngiyoperforma eThekwini ngoba kusuke kwaziwa nje ukuthi hayi uAli uzobe khona, kodwa hayi mina ngizobona iqhawe lami uSibanibani ngizombuka nje naye ngoba phela ngizobe ngikhona emcimbini. Kwelinye izwe kusuke kuzobukwa yonke inhlobo yomculo yomculi ozobe khona lapho, futhi mina okwami kuthi okwehluka ngoba ngibuya kwelinye izwe bahalele ukubona lento yakwelinye izwe yakuleli izwe ngibuya kile ukuthi mase ngiyishaya bazoyibona kanjani. And abantu bakwelinye izwe bakhona ukukujabulela noma ungazi ukuthi wena yini abayijabulela. Bona awuzufuze kwelinye izwe abantu ujabulelo. Yabo, bake bejabule nje ungazi ukuthi yini abayijabulelayo ngoba ngempela angenzeli lutho, ngihambile nje ngabuye ngahlehla kodwa manje istadium siyanyakaza sonke. Uyabona, so kumnandi kakhulu ukuperforma kwelinye izwe bebekhombisa nje uthando abantu bakwelinye izwe. Hayi lipho nje lezo nani kulo. Sasise eAmsterdam. Injani ibhere language lapha cause siyazi ngapha sikhuluma isingisi. Hayi ngapha uthi uyafika bakhuluma Afrikaans idashi. Bakhuluma sona isidashi sabo leso mfowethu, kodwa ke phela thina sasizama ukubagoqela ngapha ngasesilungweni ngoba ilona limo okuxhumaneka kalula nabanye abantu abanolimi labo esingalwazi. Into engeke ngize ngikwazi nokulinganisela yona ababeyikhuluma ngoba angazi ngayiqala ngakuphi. Mhlambe kube wangibuza ngiseneviki mhlambe ngangakukhumbula okubili ukuthi hayi mabebingelela ababethi hayi sengakhohlwa angisazi. Injani manje mawubuya kwelinye izwe uyawubona umehluko? Hayi engathi usungena kakhulu kuma details zami manje. Utalapha mina manje. Cha ngikutalapha mfethu. Phela mfethu imali mawubuya kwelinye izwe uzowubona vele umehluko ngoba izesindo zemali namanye amazwe ngokuhlukahlukana azifani. Ngizona cha kabiyami ngizama nje ukuchaza ukuthi angifuna ngithi igcine sekuthi uMgube wathi unemali. Cha mina ngumGube ophilayo nje, angena umuntu onemali eningi. Mina nginemali ya enele mina nomndeni wami nje ukuthi siphile kahle
uNkulunkulu sasibusisile ukuthi singaphili ngokwenana emizini yabantu. Ngiyakubonga lokho. Futhi mina kimi nje kuyinto enkulu. Angikhaleli ukuthi mhlambe sengaze ngiphila impilo mhlambe yabantu abanena imali eningi mhlambe ngize ngiyifeke ngize ngicine sengiqamba namanga ngithi nginemali. Hayi ngeke ngikusho lokho futhi umuntu onemali akakusho lokho. Akusho umuntu hayi umuntu wazi umuntu ethi unemali okwazi ukuthi akanayo. Ngoba mina ngiyimillionaire. Yabona nje sengiyazi ukuthi hayi usentene. Uyena umillionaire. Yabona. Nabe abantu sinokubeza bathi banazo imali kodwa sengiyazi ukuthi ayikho. Hayi no basuke beqamba amanga. Umuntu onemali akayisho lokho. Futhi akafuni ukwazi umuntu onemali ukuthi unemali. Siyesibabona nje ngoba phela bayazenza izinto ezibonakala ukuthi zenziwe ngemali. Yabo kodwa mangabe usuzomemeza wena uthi unemali noma uthi una into esiyibonayo ukuthi yenziwe ngemali sizocabanga ukuthi kushuthi bekwe yokugcina. Ayikhuluma yike sihambe khuluma kanje. Yabo Mgube ungaphila ngemali kaMaskandi phela uma uthiwa uyenza ibhizinisi eceleni wenzeni. Yes ungaphila mfethu mangabe unenhlanhla yokusebenziseka. Yeah usebenziseka futhi uhlonipheka ukhokheleka ngendlela efanele ungaphila kahle awukho umculo ongeke uzophile ngemali yawo umi ngawo wona wodwa mawusebenziseka ngendlela ngeqiniso kodwa mangabe uzosebenziseka ngalendlela engijwayele ukuyibona yokuxhaphazela kwesikhathi mhlawumbe uthi usebenzile utshelwe istory ukuthi hayi obana basasikhokhelanga sisawazi ukukhokhela usungena endlekweni wayemcimbeni hayi ngeke uzophile mfowethu kubalekile ukuthi ube nayo into oyizamayo nje eceleni mhlambe for ukuyibackup ukuze ngelanga ungayitholi ngempela usulela ungadlile nezingane sekunzima nokuthengela izingane isinkwa kuseni mayivuka zifuna ukuphuza itiye sefanele izingane ziphuza itiye ngophuthula izolo nangu umphathi nangu umphathi lo ne payslip nangu awuzoze zifakaza lendaba hayi laba badlala ngabaculi bethu sithi wathi unemali kanti hayi ugqoka igipa zabantu asikho ke la cha mfowethu ukuthi nje phela bangithi aningibizela ukuzokhuluma ngabo asife sikhuluma ngomgube so ngicela singakhulumi ke ngabantu hayi angibafuni nami laba bathi soya kubo ngelinye ilanga WhatsApp njengoba Mgube ma perform stage khona kwakho kuhlukile yazi nawe kunengoma eyodwa owazi ukuthi ngisho thiwela ngiyaphuma stage ngishiye ngaphandle yiphi leyo ngoma kuwe ngiyazi hayi ama hits akhona maningi kakhulu kodwa nawe uyasho ukuthi ayikodwa le abantu ayibayithoza la kakhulu lengoma yini khona lokho yengibanga nakho indoda fuseke yini khona lokho fuseke yengibanga nakho indoda fuseke sengiphendulile izele bafethu iyona le eqhatha nabantu mongayicula abuye uyabona nje mangingayiculanga ngiyekithi ngithi ngiculenye bethi fuseke ngithi ivale mfana izongiqhatha nabantu le yona le akodwa hayi ngangempela lethi fuseke mase kuba yilethi eyami ayabona lethi khona uthi shwila endlini kahle lezi ingomesha haya mfa kwaMgube yabona lezo qhamuka nje ngishiyile nje leyo ngiyayazi na ukuthi iyona ngempela ihit futhi enkulu kakhulu esayishaya siqembu lama SAP yasisebenzela futhi kahle kakhulu ukuthi angiyibalile akuchazi akuyona kodwa bese ngiphendula lo mbuzo ubuzile eyodwa ngoba ziningi ngishilo futhi yes hayi mfamGube ngathi ngaqhubeka nje ukhipha ama hit kanje lo nyaka phela uqalile sinilendele lapha mfamGube usiphatheleni lo nyaka yazi kulonyaka ngizokumangaza ngoba ngizoke ngiqhamukele neAfro pop nje umculo nje kanti ube romantic futhi Mgube ubhaqana njengemvubu kubani wathi umculo wabantu aba romantic lo ubona ukuthi upholile nje loyo ngizoke ngiqhamukele nopholileke nje kulokho hayi ngoba mhlawumbe ukuthi angisawucula uMaskandi uzothi futhi unyaka nje masophakathi bese ngiphinde qhamuka ngama SAP kodwa nje engingake ningilindele nje ngakho ngizoke ngiqhamuka nje nomculo othe nje ukwehluka selikhona negama waphela ngizokumemezela igama mina ngiqale ngicabanga ingoma kuqala mangizocula igama lokugcina ngoba vele umculo igama ungaqamba noma yiliphi kodwa ingoma mayiphila nje ilokho kubalekile so igama ngizolumemezela maseli khona kodwa nje engikushoyo ingoma engizoqhamuka nazo manje aziwona uMaskandi kodwa iculo uMaskandi kodwa aziwona uMaskandi sithi manje sesokubona ushayelana inkundla noZahara noKelly Khumalo ubona phela bakule ongena kuyo manje
Afro yini phela mfowethu mangabe bengemukelile ngithi into engingakaze ngiyenze le ngayiqala ngifuna nje ukuziprove ukuthi ngisawuyena loya ali loyana ethu mayeqala into abantu beyemukele yabo so into yami yokuqala engizoyenza ngiyenza nje hayi ngoba mhlambe ngibheke okukhulu yini ngayo kodwa ngiyenzela nje ukuthi mangitholile nje ukwemukeleka kungijabulisa kakhulu lokho ngokuyongenza ngizibone ukuthi cha ngisaphila noma ungicenza ukuthi ngisabuza ubuhlungu okwamgubu ngamanye amaciko la egemini mawenza into yenze ngendlela yakho kodwa futhi ingene kubantu sibonile uhamba udayisa irank to rank kodwa ekugcineni bakuhleka abantu kodwa imali oyenzayo lapha ngithi manje phela mfowethu mangabe ungenalo ulwazi uzohleka yabo kodwa mase ngikuprovise ukuthi lento obuyihleka mina ngizuzene ngayo mawukuthi ubuhleka ngoba ungifisela okubi uzophatheka kabi kodwa mawukuthi ubuhleka ngoba ungazi ngempela ukuthi umgubu ungenwe yini uzongishayela izandla bakhona abangishayela izandla bathi Mgube indoda yenza nje indoda ayilali nje kuse ivuka isiphethe inqwaba yemali iyavuka indoda yosebenza sikubonile wehla wenyuka usebenza na umvuzo siyawubona bangibongela kodwa ke khona abaphatheka kabi abanye namanje abangikhulumisi yabo mase ngibavezela ukuthi lento ebengiyenza beyihleka mina ngizuzene nango bona babehleka ngoba beyitshela ukuthi sengiphelelo plan kanti cha ngangingaphelelo plan ngangizama nje mina ukuprovisa abafowethu esinabo emculweni ukuthi nakanje imali singayenza masingake siyeke ukuyibona ngathi singcono kubantu abasenza sibe ngcono ngoba mfowethu mina into ayingisa kubantu kwangingekhona ukulanda mina ngumculi ngiyahlonishwa ngiyasetshenziswa futhi ngiyaqashwa ngikhokhelwe ngalowo ndlela leyo ngisuke ngivumelana ngakhona nomhleli wemicimbi noma ngingasho ngiqashwa yonke imicimbi kodwa ngiyaqashwa kweminye uyabo so ukuphuma kwami ngiye kubantu nakho kunye ngila kwa crawl nje ngiyasebenza ngine wages ngiyakuphindela kuwa ubuzo lo mbuzo lo so uma ubheka yini ngangikhiphi ngisestradini ngiyothengisa ama CD ngiphendula ngizama ukucacisela umuntu osuke ecabanga ukuthi ngikhishwe indlala cha no akunjalo uthando ngisuke ngikhishwe mina uthando labantu ukuthi into phela mase ngiyenzile akungaba abantu abahluphekayo into yami bayithola kanjani ngisekhona nginezandla nenyawo uNkulunkulu angipha nemoto ukuthi ngingadrive ngifike noma kuyiphi indawo ngifisa ukufika kiyo angidrive phela ngiye kubantu ngiyobakhombisa into yami sengibenzele yona bengisupport abantu abasuke behleka bona basuke bebuka ngeso lokuthi hayi uMgube kusho ukuthi usewina uMgube useyalamba cha ngiyonitshela mase ngilamba bakwethu futhi anginawo amahlono okucela ngiyonicela imali mase ngilamba ngithi hayi sengiyalamba bafethu ngiphela imali okwamanje njengoba ngingakaze ngikucela imali yazi ukuthi cha ngise right hayi inhle answer baba Mgube ungathini ngento yoqhawe lami lento yoqhawe lami ngiyayithanda inhle iyasikhuthaza kodwa abafowethu abasilandela ngokoqhawe lami abangathathi izinto ezizenza singcokola sikhulisana emculweni kaMaskandi bezenze sibe personal begcine sebeba nenzondo yangempela umuntu egcine sezekufisela ngisho into embi engakwazi ngisho ukwazi ekwazela kude or akujaje azafise ukuhlangana nawe ukuthi mangingahlangana nawe azakusongela ukuthi mangingahlangana noSibanibani ngamenza into ethile akakwazi lo muntu lo akazazi nalezi zinto akuzondela zona ukuthi izinto zangempela noma niyancokolisana niyakhulisana niyaqinisana njengabafana inkinga enkulu manje sesinayo ukuthi emculweni sesilandelwa kakhulu igengele yama-2K igenge entsha siyayithanda kuyasijabulisa kakhulu ukuthi isupport isilandele ikhombisa ukizwe sisinto esiyenzayo ngoba phela ngeke uzuphile umculo kaMaskandi ngabalandeli bakudala sekukhona intsha sibathanda behlangene bebonke kodwa into engiyicela kuma-2K ama-2K awuke zame nje ukuba nje ne-respect nje abe nenhlonipho asihloniphe njengama artist kungabi lula nje ukuthi i2K livele lingene ku Facebook likusho ngenhlamba ngaphandle kwesizathu likudice ngenhlamba lithi likuthukela ukuthi wena utalabhana neqhawe lalo uSibanibani ngoba alazi ukuthi mangabe mina ngihlangana nalo uSibanibani loyo yipi impilo esiyiphilayo yabo so ngempela ku wrong kodwa ukusinika wabi support ngikushayela ihlombe kakhulu ngoba umculo wethu usukhona ukungena endaweni eningi kakhulu ejulile sasingacabanga ukuthi ungangena kizo ngenxa yawo ama-2K yabo so ngiwashayela ihlombe ama-2K into engiyicela kiwo nje inhlonipho kuphela ngiyawathanda ama-2K nami ngiyawazala nginawami ama-2K hloniphani lapha emakhaya apho kaMgube sesiphetha nayi Perfect TV Afro Pop years SAP ayeza kulonyaka nababukeli bePerfect TV
injalo nje ngiyacela babukeli be Perfect TV ukuthi nihlale ningiphakamisela phezulu ngaso sonke isikhathi nami ngohleze ngikhuphula amasokisi lokho engikhuluma ngakho ukuthi kuyeza angidlali ngiserious futhi ngizonibonisa mangabe sengiqedile nginivezele ama highlights ukuthi cha nakho sengikwenzile ngiqedile bese ke ningipha ke support ngendlela enjwayele ungipha ngayo hayi ngendlela enjwayele ungipha ngakhona mo ndabulishe ngoba nami lokho engizonilethela khona nami sengenza mo yabo ngoba kungasehona ingasezuba ngomaskandi kuphela lento ngizama nje ukukhombisa ukuthi kahle ngikhona yonke indawo ngaqala kumgcobanyawo ngeza kumaskandi sengila ku hip hop kuyakhombisa nanokuthi awusi umculi kaMaskandi kodwa umculi wo music konke. Exactly. Ayikho into ongayibeka lapha phambi kwami uthi yaculwa ngingayiculi. Khona umfoka agcwenza athi ngiyiphimbi. Alukho uhlobo lomculo oluculwayo engingafithi kilo khona ngiyiphimbi nginjalo kodwa ngithi ngiyiphimbe kamnandi ngoba ngiphimba belandela abantu. Yes. Nansi lento. Manje uyavuma na uthi uyaphimba manje? Cha hayi ngoba ngivuma kodwa ngoba kwasha insizwe umfoka agcwenza anginankinga ngalokho ngoba angithi mangabe insizwe ayidlala esimayeni zithelana ngodaka zisuke engcolisana mayishela intombi ziyashefeletana yabo so le yanto kimi ayisho lutho umuntu mangabe ethi kimi ihardpimbi kimi kufana nokuthi usuke ngibongela usuke ngisusela nje amadlingozi yabona akuyona into engizwisa ubuhlungu ngoba ngiyazazi ukuthi angiyona ukube ngangiyona ngaba ngikho la ngikhona amaphimbi angempela awekho la ngikho abantu ngaba bakuthanda bathanda njani iphimbi angithi ngizama ukusho njalo ukuthi ngabe angena lo alu othandwa abantu ngalendlela ukube kangiyiphimbi ugcwensa ayayisholo nje encokola kwasho ukuthi uncokolisa abantu abancokolisekayo kanti kukhona nabangancokoliseki abavale into beyithathe personal yona into engikhuluma ngayo so abantu abathatha izinto personal kimi bafana nabantu abanga-exist angibabahali kubantu engicokolisa lo muntu lo kimi ya-exista ngoba uyambona umuntu oshinto kahle ngamancoko noshinto ngokuthi umuntu ufuna ukukutifiza inhliziyo so ngeke mfowethu nje umhlaba ungaka nje umuzi nomuzi unohlanyalayo uthi wena uzohamba ulungisa zonke inhlanya zayo kweminye imizi ohlangana nazo edrobheni ngeke ukwazi ukwenza lokho kodwa ngaba ngikwenza ukulungisa kubabuke be-Perfect TV zivalele interview ngingasabuzanga ukuthi wakuphatha kanjani ngonyaka ophelile sibona ukuthi umgube ufeature show umculi thizeni kodwa akekho ngomeni cha wethu sabona phethu Igcokama hayi nami ngayibona le yanto futhi ngalindela ukuthi njengoba kubhalwe kanje kusho ukuthi kukhona okuzoqhuma nangempela ke futhi ke kwaqhuma kodwa ngoba mina ngiyilo mgube lo oyisontelayo Nkosi yami yabo osiyelayo futhi isimo maybe uyasilungisa singalungiseki yabo ngakhetha uDothi ngithule ngoba mangingaphinda futhi ngiyothenga imvubu ngithi ngilungisa lesasimo kusho ukuthi ngizogcina nami sengithatheka namhlanje njengento engalungiseki futhi into esalungiseka ngoba into engeke isalungiseka leyana ngathi hayi othi ngiyeke nami ngiyeke abanye boyizama nabo mabezethemba nami ngazama ngemvubu hayi ngabona ukuthi hayi lento ngeke isalungiseka ngisale sengishiya nje kulenga kanjalo hayi yakuzwa fowagube bafethu bephethe umgube uyakuphuma ne-Afro pop kanti imsupport yaphuma futhi nama-SAP phathi nonyaka ekupheleni kwawo la nje koSeptember uzomemezela ey'nkundleni zokuxhumana bafethu sasupporteni amaciko ko-YouTube channel phinde sasupporte futhi imina yibhova ubaba Mgube siphuma nje sithi until next time vala ividiyo uyivala kanjani ungayibizile manager uzoyibuza ukuthi iyangiholela na manager phela sengabi